Mina ngizodlala la, ngidlale la, noma ngabe bengifela umona. Nginomthetho ohlalisana amadoda amadala akhala ngaphansi. Nginomthetho ohlabusa mina, amadoda amadala akhala ngaphansi. Kulodumo sethenivuka umzukulu wakho bathoba kanje emankanini awulinise awubuka umzukulu wakho bathoba kanje emadiletha nawe awulinise awubuka umzukulu wakho bathoba kanje hayi wazala manje manje wazala umfana wakho manje bathoba kanje hayi wazala wemzukulu wazala umfana wakho manje bathoba kanje nginomthetho ohlabusa mina, amadoda amadala akhala ngaphansi. Bayobaleka bebhose emaweni, hayi mina sengikhathele lamavaka. Sisho njalo mcebisi mane nsambala ntombini matshita mgqozela wangumlutha ndifam mthombe ngabethi uthula intombi ayithandayo khuluma kwaze kwasa amaqiniso asemakambini. Uziki ziyamlandela zithi zomthakathi jiliza umthangala ngotikoloshi bakho. Ucapha-capha amathonsi emfula ngena yagaleleka endlini egaguthi sazimfisa ubusuku nemina zimthoniseleza mhlawumbe zaphulale emakhushiwe. Yimi ufingo futhi abanenhliziyo ezimafindo findo shudu shudu lashishilizi social press sibambe lentombi egqawula kade nabafishane thando lentombi ethela ifike nensizweni eyisoko. Ugabhagabha amakhelekele wagagazi segigelile ilahle abagqoke entshonisa kupholile abashisa bakhalele bathathe ngikhuluma nje namanye isikhathi isilo phesha kwentaba. Yilopondo wephansi wagcwala inkinga waqala uphindelela abahluphekile bathi usuka waxoshwa abanayo ngikhuluma nje namanye bahlafulela pondo zambaba. Muzwa kahleka nezitha khula njalo kwazisiwe imfudumalo. Ngigijima ngilala amajika ngiphethe upastering zidla udonga zabafowazana ngithi igunya ngilibonga uye umuntu ecala phezulu emdulini wathi dlala uphindelele umcebisi ukhohlwa inhliziyo igcwele umona ngeke bakwenzele lutho-ke lapha. Yimi icophi icophi isidla umnandi ocika sebodlile isicabha sinamshito sishuda ngesipili ithambo lesehlula mfise lahlula izinto embili zami ukuhlangatha ziqeda umsoco kodwa awuphelanga kwaphela amazinyo azo ngizakuthela manje ziyalumaka isini kontanga. Ngidlala ingoma wajabula ubaba umfela induna yensizwa belakithi emaqambini wathi dlala ingoma mfana ukhohlwe iy'nkulumo zabantu uyiphiwe le nto yasinganxenye sinemali. Ngiphela ukuthi ibhodo ngithi kahlala nesitha sidle sincinde imini isizwe sikamthane yakwazise phela kukhwezela uye uKing Duma ngephimbo elincane kumabhekile. Ngokhohlwa kufile ngawe sifiso fowantini nawe ninto fowantini ngokuhle likwenze kimi ikwenze nakwabanyeke wemadoda. Yimi umzukulu wadulisa abathembe bathi bonke mahlahla bezoyilahla impilo ngoba bathi badla inyama kanti hhayi bebebona izinyo zabo. Uwokudaduma mkhovu neshebe hamba mshoko besizohlangana phambili walala wangishiya khehla lami lomhlaba omkhulu. Ngibaphusha ngababonke badudulela emaweni ngamawe sompeni besaphila ngithi ngiyazi inhliziyo zabo ivuza igazi. Phetho lami ugodi esandleni umxoxo indaba engaphuzanga bamkhiphe seyiphathekile. Ngihlukumeza kanjena nje ngihleli khona emadlokovu isipiko khona emakambini. Ngihleli nositayela umfowami nqayacofacofa nje ebhesini cofacofa wesihlala kude empangeni la engisimangele khona. Wena isihlahla somkhiwane similo sebemlokula ngawo uzama ukusibatela siyashibile. Hlanganisa mfowami nqaya abantu bayilindile le ngoma. Kanti kubhesi.